Singakanani nobekezela. Izitha zami. Izitha zami singakanani nobekezela. Yobekezela. Sanibonani, ugogo uMseleku lona namhlanje othe akazonitshela ngelinye ikhambi aliphethe azobe enalo ngisho nalapho lokuvula inhlanhla. Ukuthi impela noma ngabe izinto zakho zinjani, othi uma uke walisebenzisa kuvame kuvuleke zikhanye zonke izinto zakho. Lo lolikhambi leli umuthi ongena kulona phakathi unhlanhla emhlophe. Lo nhlanhla emhlophe lo uhlangana namanye amakhambi bese uyavula nje kube mhlophe njengegama lawo. Ngiyacela ukuthi nilalele le mithi le engisuke ngiyimemezela ngoba ngisuke ngenzela ukuthi umuntu onenkinga akwazi ukuyithola le mithi akwazi ukusizakala ngoba angifuni ukuthi kube nabantu engizothola ukuthi abazosizakala. Ngithi ke namhlanje anginitshele ukuthi ke indawo ngizobe indawo engizobe ngikuyona eGoli ngizobe ngiseSoweto ePortia Glen. Lapho ke ngizobe ngikhona ngizoqala ngomhla ka-1 kuze kuphele isonto ukusebenza. Ngiyacela ukuthi bonke abantu ebebengidinga bangaphuthelwa ile message lena. Wonke umuntu obedinga ukuthi angibone nobedinga ufuna othize kumina asho ukuthi cha bo gogo mina bengifuna into ethize ukuze kuthi noma ngabe bengingayiphathile ngibe sengiyayiphatha. Ugogo uMseleku namhlanje yizona izindaba ebeniphathele zona ezimnandi lezi impela ngoba kubalulekile ukuthi ube nenhlanhla. Ayikho into ebaluleke njengaleyo nto. Ngiyacela ukuthi nilalele kukona konke lokhu nomngani wakho noma ngabe bewungabonanga noma engezwanga kodwa bese umsendele ivoice note umtshele ukuthi hey gogo uMseleku uzobe eseGoli mhla ka-1 kuze kuyophela isonto. Lapho ke ngiyacela ukuthi ke nilalele nitshele nabangani benu nitshele nobani nobani othe yena akayizwanga leyo ndaba ngoba ibaluleke ngohlobo lwesimanga. Ayikho into ebaluleke njengokuthi ube nenhlanhla ey'ntweni zakho ngoba uma uyintombazane kufanele ube intombazane egezekile ezokwazi ukuthi noma ziyibuka iy'nsizwa kodwa zibo cha le ntokazi ichachambile noma ngabe uyinsizwa uqobo kubonakala cha uyinsizwa echachambile. Uyabona-ke lapho izinto zakho zimhlophe ziyakhanya. Akukho-ke okubaluleke njengaloko. Imiyalezo wami lo ukuthi ngizobe ngiseGoli yonke imininingwane izobe ikhona enzansi, nizobona konke nomgwaqo nako konke, nilandele nje khona nizokwazi ukubona. UMakhosi uMseleku uyabonga kakhulu uMakhosi.